Shuthi nami senginako ukuthi menginabo abantu engicuphe nabo engathi nami ngamsondela ngizwe phela lento ekuthiwa iyenzeka. Shuthi ngasho ukuthi awusukhona loyo muzwa lo obuye ufuna ukufaka into yami nami ngemuva kumuntu wesilisa. Uyabo ngoba usisi lo sihlala ngifuna uqamba manga uthothi nje ebusuku kade silele kukude sijabulisana kodwa ekseni mangivuka kube ngathi akwenza ngalutho sengathi ngingathola lo yamuntu lo wesilisa umuntu engibone ngazi ukuthi impela mina ngade nginaye yilo wesilisa. Sanibonani Mzansi, siyanibingelela futhi siyanamukela kuhlelo lwethu iSolva Zothi. Lona ke uThemba Inkosi Mungu. Siyabonga futhi ukuphinde sibe kunye nani kwenye episode yethu entsha yeSolva Zothi. Sicela ukuthi ke nihambe kunye nathi. Namhlanje sihlangana nomfowethu ophila ngezidakamizwa naye ubhema iwunga. Ufisa ke ukuthi ashare istory sakhe ukuthi wangena kanjani nokuthi yini emholelile ukuthi afike kule mpilo ayiphilayo njengamanje nokuthi naye uqale umuntu nje oright ongenankinga. So siyacela ukuthi nihambe kunye nathi nizozwela nina udaba lwakhe. Ngeke ngize ngichaze okuningi, ningakhohlwa ukuthi ni subscribe, ni share, niyasikhuthaza nathi ukuthi siqhubekele phambili. Danko. Bhuti wami siyakwamukela ohlelweni lethu iSolva Zothi. Futhi siyabonga isibindi sakho sokuthi namhlanje uthathe isinqumo sokuba indoda nesokuthi uphumele obala ngempilo yakho nangezinto nje ezikhubekisa ezigezenza empilweni yakho. Sathemba ukuthi ngokushare lolu daba lwakho baningi abantu base South Africa abazofunda lukhulu ngawe nangempilo yakho. Ngizocela utshela abantu nje ukuthi ubani wakabani usuka kuphi nendawo. Mfethu ngiyabonga ukuthola leli thuba leli. Igama lami nguZitha wakamkhalipha ngokuhlala ngihlala ngala eMdumezweni. Oh yeah, siyabonga mfethu. Ake nje usithathe mfethu usibeke empilweni yakho ukuthi ngenkathi usayingane nje usakhula ukhule kanjani ekhayeni elikanjani nasemphakathini okanjani. Mfethu mina mfethu ekukhuleni kwami mfethu ngikhulele kwaMakhutha mfethu ngihlala nogogo ozala umango kwazi kwami. Kodwa ke nje ngazi kuyifamily eyiphuzelayo nje amanzi lawa amponjwana. Okay. Kuumuzi nje nabaningi abakwazi bajabulele kuona. So wena ukhulele emzini okanjalo ukunikeze experience kanjani awukaze uhlukumeze mhlawumbe ukukhuleni kwakho noma nje ukhule kahle ujabule uphethwe kahle? Angikhulanga kahle at all ngoba ngikhule kunabantu nje bangisho abaphuzayo. Kunomunye nje umalume shothi nawo benokungithatha engithengele oswiti. Iqiniso lokuthi uyangijabulisa nami ngithatha ukuthi umalume ukuthi vese ukabeke ekhaya. Shuthi ngelinye ilanga sihleli nje naye ngibone ngidlalisa eloke esondela. Shuthi nginganaki ngoba nami phela ngangisewumshana ngaleza ekhathi zakudala ke futhi. Sekusuka ngimbone loke ngikhula shuthi nginganaki ke nami ngoba phela umuntu omdala ngiyamsaba. Okwenzeka lapho kwabe sekuwukuthi ke ngiphendule shuthi ngithi ngisathukile ngithi blue. Mengethi blue eshuthi ngibe nokusaba ukutshengisa ukukhala. Hayi akhipho sweet athi ayinabo sweet ayikho inkinga. Lezothi nje kancane shuthi nami nginganaki kodwa ngithi phela ngifuna ukubona lo kancane. Mengithi ngabona naye ehlisela akhe iblue. Bese yangilala la ngemuva. Shuthi kwabhlungu ke shuthi nami phela ngokuthi phela into engingayazi uyabo le nto mangithi ngiyasaba kubhlungu wathi hayi angikhululeke kuzoba into yesikhashana ayedlula. Shuthi kwaba into ke wangenza ke lento yakwangenza sengiqedile ke
wangiphoswide wayesethi-ke esikwenzayo kuphelela kuthina ngingakudluliseli komunye umuntu nanoma engabe ubani. Kwayinto-ke nami eyangihlukumeza kodwa-ke ngoba wathi into eyenzakalayo futhi ngayitshethi enye iphathi yempilo. Manje wayenza kangaki lento kuwena? Hayi wayenza kaningi ongangokube kwaze kwalamula ukuthi ngihambe ngiyeka anti ngala eMthwalume ngiyohlala ngakhona. Kwakhona engathi-ke ngiyaphumula kuleso simo. So manje ulo malume lo yedwa wake wenza into kanje empilweni yakho noma ukhona omunye umuntu-ke owakwayenza noma wena-ke nezinye iy'ngane bolingana nazo anaze nayenza lento ninodwa? Asikaze thina sayenza kodwa ngathi sengibuya ngale eMthwalume kwangihamba ngo-lift ngo-hiker sengibuya ngiza ngala. Kwathi nje la koManzi Mtoti ko-Spruits kunerasta lapha elinye lalungisiza ngesimo sokuthi kwase kulate ngendawo yokulala. Ngilichazela isimo sami siwa eMthwalume kanje shuthi la ngizatha le rasa ngenhloso ukuthi liyangisiza liyangilalisa. Bese ngithi ebusuku hawu ngiyalibona nalo nanti futhi seliyanginyonyobela futhi nalo selingehlisa ibhlue. Ngibona umuntu esengehisa ibhlue uthi hawu ndoda kwenze njani? Wathi hayi ayikho inkinga ayangikhululeke. Ngesimo sokuxakeka ngayo ithi hayi angike ngithule. Hawu nanto nayo lelo rasta futhi selifuna lento seligcwalisa lento eyayishiwele ukuthi hayi into eyenzakalayo. Usho nami ngabona ukuthi into eyenzakalayo. Kwaqala lapho ukuthi nami ngibe nawo lo ukuthi mase ngihleli nabami kube khona nami ukuthi nami ngithi ukuyenza lento lokuthi ukwehlisa ngoba into eyenzakalayo engenankinga. Manje le rasta leli awuzange ulisole uzistabane noma nje ubone uyiqondi kahle indaba yalo ngaphambi kokuthi-ke ucela indawo kulona ngoba phela umuntu bekona indlela yabo nje uma uqala ubona umuntu khona indlela yokumbuke ngayo lo muntu lo ngathi ayikho into wayisola ngayo wona wena ngaphandle kokuthi-ke nje lize likulalise. Mfethu ngiqamba manje ekumboneni wami angimsolanga ngabona umuntu othembekile nje bangaze ngakwazi ukuthi ngiyijwibe kuyena ngicela indawo yokulala. Kodwa-ke futhi wathi meyenza kwangabusaba khona ukuphela ukuthuka okukhulu ngoba wayeshilo lo ukuthi into eyenzakalayo engenankinga. Ngiyakuzwa mfethu manje-ke awusitshele-ke ekuqhubekeni-ke kwempilo yakho-ke sudlulile kuleso sigaba leso impilo yaqhubeka kanjani? Ukwazile ukuthi ugcine usunomuntu wesimame waba nabantwana noma uchazelwe nje into kanjani? Na impela hayi kwaqhubeka ngoba kwadlula lapho ngalala kirasa nalenza kokwalo-ke hayi ngavuka-ke ekuseni shuthi nami ngabuyela-ke ngoba ngangiyeka ekhaya kamakhuthi phela ngase ngikade ngabacela. Hayi mangibuyela ekhaya ngihlale kushuthi ngibe nokubamba la ematekisini. Ubamba ematekisini hayi ngelanga ngiyithole usisi Mumbe eKosphingo. Usisi nami ngiyibike kuyena cha hayi kube ukuthi amagazi ayazwana. Hayi sithembisane sigcine ngempela hayi kuze kufike ekuthenini sibe ngandawonye. Sihlale nje naye ngoba waba umuntu ozohlala nami la ngihlala khona. Hayi sihlale silale kuze kube ukuthi sithola ingane. Hawu ingane mase sekuyisikhathi sokuthi ibelethwe kube intombazana. Hayi ikhule nje ingane siyikhulisa kodwa-ke kwawube sifike lapho ekuyikhuliseni shuthi nami senginako ukuthi menginabo abantu engicuphe nabo engathi nami ngingamsondela ngizwe phela lento ekuthiwa iyenzeka. Shuthi ngasho ukuthi wawusukhona loyo muzwa lo obuye ufuna ukufaka into yami ngemuva kumuntu wesilisa. Yabo ngoba usisi lo sihlala ngifuna uqamba manga uthothi nje ebusuku kade silele kukude sijabulisana kodwa ekuseni mangivuka kube ngathi akwenza ngalutho sengathi ngingathola lo yamuntu lo wesilisa umuntu engibone ngazi ukuthi impela mina ngade nginaye yilo wesilisa. Umakhi mawunomuntu wesilisa ubone ngathi
ma wenze into ikhona-ke ngazuthi impela ngenze into e-right ngoba kulowo muntu wesimama hayi ngibuye ngibone ngazuthi hayi akukho angizwa kahle engathi ngingathola lo wesilisa loyo ngoba vese kunaloyo amqondo ukuthi into vese eyenzakalayo yenziwa umuntu wesilisa. So ingane yakho entombazane nayikhulisa naye lo muntu wakho wesimame yazi mhlawumbe yabanganani? Sayikhulisa nje impela yakhula kodwa ithe nje impela isila ko-89. Ayi nami ngaqala senginalowo muzwa loyo okuyibuka ngamanye amehlo impela ngizobeka nje ngokusobala ukuthi nje ngaqala senginawo ukuyihalela ingane yakho. Ingane yami senginawo ukuyihalela impela. Seyayisineminyaka mingaki lapho? Yayisile la ko-89 kodwa ukuthi phela nami ngisabunina uyabona. Kodwa ukuthi ubuya ahambe angizwabona ngibuye ngithenge namaswidana la ngiyiphe uyabona ngibe nokuyithinta nje uyabona. Ngiyithinta ekusenjela ngalimbe ngithi hayi angeke ngiyehlise ilokuzane isiketana lesi. Hayi ngisehlisa uyithi hawu baba uyabona ngithi hayi khululeka ubaba khululeka into engenankinga nje ufuna ukuthi ube right uyabona. Hayi ingane inganaki nayo inganaka hayi lehlise impela hayi igcine impela hayi ngiyibamba hayi iqale ingalibe nokwethuka kodwa hayi ngiyiduduze ngoba noswidi ngibabekela phambi kwayo ukuthi babone oswidi la hayi impela hayi ithule impela hayi ngithi kuyangena impela hayi kube nzima ikhala ingane hayi ngeke baba kuhlungu ukuthi mina hayi thula faka oswidi ibambe la hayi ikhala ingane usho ukuthi itshengisa ukuthi kuhlungu. Hayi ngiyiduduze hayi igcina ngempela ke nami ngingena noma ngingena ngingapheleli kodwa ngingene nje impela hayi kuze kube ukuthi hayi nami ngizizwa ngi-right kube ukuthi ke wena mfethu ngiyayitshena ukuthi ke lokho esikwenzayo into engenankinga kodwa akufunakala ixoxela abantu ngoba misixoxela abantu ikona sekungaba inkinga ke lokho kodwa ke nje mayizole ngoba nami ngenzela ukuthi ngiyivale phela abangiyazi unina mekwakuthola lokho kuyobe impela ngishelwa amanzi. Manje wena lento wagcina uyenzile kwingane yakho ubusoloko uqhubeka kuyenza noma? Bese ngiqhubeka mengekho nje impela hayi uba khona ukuthi ephuma nje ehamba uma wayo nje idlala ngiyayibiza oza kunabo sweet izigijima ke la namakhekhe yabo yagcina nayo into esiyijwayela phela nami ngiyayitshela ukuthi into engenankinga. Uyabo inkinga ke sengaba ukuthi mayidlulisela komunye kodwa ngisho manje lento akumele yazi into yethu na. Iyiphi ingane yona manje? Manje ngengiqamba mangoba phela kwahamba nami ngagcina unina angithi ebona ukuthi ingane isinokucobeka inokulala inokukhathala shuthi naye sekunakisisa shuthi bagcina beyinto abayisolayo kodwa bengenasho shuthi bese beyangicupha. Yabo washaya ngathi uyahamba ngelila ngathi uzojika endleleni. Hayi impela hayi wafika impela hayi ngiphezulu kwayo lapho kwaukuthi wabe sebemeza umakhelwane sebeza umakhelwane kwaukuthi ke ashawa umphakathi loyo kwase kufonela amaphoyisa ngawo umuntu oseboshwe. So ungitshele ukuthi khona into yagcina seyiyehlela embi ingane yakho kodwa manje wagcina usola ukuthi mhlawumbe lento yayenziwa uwena. Mfethu ingane emva kokube phela sengibanjiwe kushuthi ilapho kwabe khona sekudlulela ke phela kwabanye ngoba yona ngangiyivalile ukuthi ingaxoxela umuntu. Emva kokube ke sebe ngibambile kumphaka unina sebiza umphakathi sengishawa shuthi ingane labe siyabona ukuthi ubaba shuthi ube namanga sonke lesikhathi ibi wrong lento abeyenza kumina ngoba naku sebeyamshaya omama bemficile sebiza abantu sebeyamshaya into ingane ke esiyidla ngaphakathi ngoba mina ngathi emva kokuthi babiza amaphoyisa ngiboshwe akuphelanga ngisho isonto ngathi ngiyezwa itholakale endlini le besenza kuyona lento isile ngisili.
kwabe sekungiphatha kabuhlungu-ke lokho, kodwa-ke futhi ngibe ngiyisola mina ngoba ngangazi ukuthi lokho engangikwenza enganeni kwakurongi ikona osekubangela ukuthi izigcine isizilengisa. Eish, manje mfowethu waboshwa-ke, waphuma kanjani? Kwathi kwenzakalani ejele usuboshiwe? Ekuboshweni kwami-ke muboshwa-ke uboshwe ekuboshweni kwakho uye e-police station lesuyikubophile ukwazi uginqe phela ithupha wenze konke mese-ke usuyahamba uye enkantolo uyenza lento ekuthiwa ukubingelela. Emva kokubingelela inkantolo ithi i-bail uyayifuna yini, ubuye uzokwenza application for bail mese yona ngenkathi usenze i-application isuke sikunikeze i-remind-ke kusa ekhaya elikhulu phela-ke la kuhlala khona iy'nsizwa e-Westville. Kwabe sengithunyelwa khona-ke mawufika-ke lapha ekhaya elikhulu iy'nsizwa yike zikubuza ukuthi uziphatheleni, zisho ugwayi phela ngoba ugwayi wona othandwa kakhulu. Usho ukuthi hhayi mawunawo naleyo mali naleyo mali, zibe seziyakubuza-ke phela ukuthi uhlalaphi, ubani wakabani, uphetheni, zibe sezikubuza ukuthi uboshelweni. Ngabe sengiyalichaza-ke mina-ke nje ngokukhululeka nokungazi phela ukuthi hhayi ngishawe nje umphakathi ngoba ungifice ngidlalisa ingane kanje. Hawu uyasho-ke induku emva kwalokho kwathiwa hawu sishiye iy'ngane zethu nje siboshiwe nje wena usubona iy'ntombi. Hawu ngaphela-ke induku ngishawa iy'nsizwa ngaphakathi lapha. Okwabe sekushenye ukuthi hhayi azingiyeke iy'nsizwa angihlale lapha, ingikhombisa nje indawo nje lapha eyenziwe kade ey'nkulu. Ngabe sengihlala lapha. Hhayi ngayitshela hhayi sekuphelile. Hayi ukuhamba kwesikhathi-ke ufika amaphoyisa abale kanjalo sho ukuthi okugcina kuvalwe ukuthi-ke aseyoza nibone ngakusasa, nihambe niyodla nibuye nibalwe nibuye kube ukuthi-ke seniyoze nibonakale ngakusasa. Hhayi ngahlala-ke hhayi kwathi nje lesi impela ngithi phakathi kwamabili hhayi kwafika enye insizwa ngezwe inginyakazisa. Menginyakazisa ingibisela kweyawo indawo le ilala kuyona. Hayi kusho ukuthi nami ngokungazi ngiyitshela mhlasimbe ekwenze kushintshwe mhlampe ebusuku ngoba ngazi lutho kuleya ndawo-ke umqondo-ke kube ngathi uyahamba ma ukuyona ngoba indawo ube-special ma uqala ukuba kuyona. Ngabe futhi nami sengiyavuka ngokukhulu ngiyayilandela le nsizwa. Le nsizwa le imbhede yakhona ikhaviwe le angithi le ihamba nga-2. Uvaliwe la ngeshidi bathi umdiyadini igama lakhona ngaphakathi. Yabe sivule sithi angingena. Hayi sho uma ngibuza yami isaya ngingabanga umsindo yabo mengithi hayi kwenzakalani yavezela okuye kwakucwebezela ngazi kwakuyini noma kwakuyi kodwa nje ngakubona kuyiyunto ewumbese. Hayi ngaphoqela ukuthi nami ngingene la ngaphansi, hayi ngingene. Hayi ibisi yasho ukuthi-ke ayifuni lo ngibanga umsindo ngenzani, ifuna ukwenza lento ebengiyenze enganeni. Hayi ngokuthi nami yayingekho into engingayenza, hayi ngiyithule plus phela into nami engayenza vese ngaphambilini. No, hayi ngasho athi hayi shuthi kusekubuyela vese amathe abuyela kaSifuba, hayi kwaphinda futhi hayi kwasuka kanjani. Ngokuthi vese nganginalo amqondo ukuthi vese kuthiwa into engenankinga khona sengazi ukuthi kuyinkinga. So ejele-ke manje seyikhala kuwena? Seyikhala kumina-ke manje lana-ke ngangokube sekuyabuya nomqondo phela ukuthi le nto yangiyenza i-wrong kube mhlampe nami angiyiqalanga ngabe ayenzeki nakumina ngoba mhlampe ngaba ngikho sekukuningi nje kodwa manje kungasasizi phela ngoba sekubuyele emuva. Mhlampe ejele walala namadoda amangakhi ahlukene mhlampe nje bakulala kangaki? Hayi kuningi wakudlulile naku-3 angisakwazi nokuthi ngingaki kwaba kaningi nje ihlandla nje impela ngoba nami ngangingasathandi ngoba kwazi kwa-end up nami sengikudlulisela phela kubona laba abasiphethe abasibalayo. Babe sengiyathathwa-ke lapho sengibalekiswa ngiyofaka indawo ekuthiwa isekhulu ukuthi kuthiwa ukuthi ngikwazi ngihlale kahle. Ngahlala-ke lapho ngiloku ngi-athenda ngisuka khona kwazi kwafika ekuseni necala phela liyangilahla sengiyangagwetshwa enkantolo. So ngalento-ke owawuyenza-ke enganeni ukuthi uma uyicabanga wena kuba njani nje, uyazisola noma eyakudla noma usuwahila
kuba njani, ufila kanjani uma ucabanga lento oyenza enganeni yakho nale yayenziwa kuwena usakhula sekukonke nje? Ngifila kabuhlungu kakhulu, angiphatheki kahle ngoba ngisho athiwa bengijabulile kuleso sikhathi, kodwa mukwafika lowo mcabango ngibe inhliziyo isiba buhlungu, ishone phansi ibe ncane, ngingathi ngingaphinde ngihlale ngedwa, angibi nje right, ngingabeka kanjalo nje ukuthi ukuyisola kona kukhona kukhulu. Yeah. Manje mfowethu mawuthi usuyibheka-ke lento ukublame wena noma khona umuntu omblamayo yonke-ke lento nje eseyenzekile empilweni yakho nalo obuyenza iphatha kanjani? Mfethu ayingiphathi kahle kakhulu lento, ingiphatha kabi ngingangokube noma sengiphumile bekuba nako ukuthi ngithi mangilele kungekho-ke nje onginyonyobelayo, kodwa ngizwe ngathi impela yenza kunomuntu oyenzayo, ngithi noma ngiphapha mangiqalazayo akukho muntu ngingedwa. Kuyinto efana nento esingijovile yabo, ngoba kuhambe kwahamba kwaze kwafika la uthola ukuthi iyangihlukumeza mangivuka ebusuku ngizwe impela kunomuntu ongingenayo impela, ngivuke ngokuthuka ngithi mangiqalaza akukho muntu yabo. Kwahamba kwaze bathi abanye mengimkhona omunye umfethu bese nokuxoxa naye since nje ngaphuma ngithi mangimbeka lento athi hayi lento isifuna ngiphena labantu ababonayo, ngoba kusho ukuthi isenzeke mhlawumbe ukuthi ngenzeka ukuthi isingijovile noma mhlasimbe sekune isandla mhlawumbe sabantu abadala, ngisho kanjalo ngendlela ayibeka ngayo. Ngempela ngakube ngathi mengiya komunye wababonayo wayigxeka kakhulu, wathi idlozi lidiniwe, alisithandanga isenzo sami ukuthi ngafike ngizale ingane, ngafike mina ngenza izinto zami zithi mase zingixaka sekuyaba sengizoyenza enganeni yami. Ungakube bengithi noma ngilele nje bangisho nje kube ngathi nje kunempunga nje yekhehla engiphuthaza uyabo leyo nto ingene nje impela ngizwe ukuthi iyangena, ngithi impela mase ngithi hayi akukho muntu uyabo. Kwahamba kwatholakala ukuthi hayi ngathi nedlozi impela lidiniwe isenzo, kumele ngishweleze lapho ngingenamandla ngoba phela angisebenzi. Manje futhi ufika kanjani ekuthenini-ke manje na usuphila lempilo oyiphilayo yokudla idamizwa kakhulu, kwenzakalani? Angithi lento nje bangisho ukuthi njengomuntu ongasebenzi kumele nje ngishweleze, ngihlezi nginale stress ukuthi ngiyakufisa ukushweleza, ngiyafisa impilo ibuyele emuva iqale phansi kabusha ngendlela right eqondile, kodwa kungekusenzeka. Nginokusebenzisa-ke bengisebenzisayo ogwayi uyabonga, ngokuthi-ke lento iya ingihlupha ngagcina wena mfethu sengishuka nogwayi lwakaZulu. Ekushukeni wami lokho akaZulu ngithi mase ngubheme nawo ungicabangise kakhulu futhi ngibone ukuthi kwawona engazuthi manje awusangisizi usu-add more futhi imicabango. Ngelinye ilanga nje umfethu sihleli naye shuthi ngimbone ebhema efaka evuvuzela, ngibuze ukuthi le athi hayi Taiwan. Uyayibona leyo nto, ngithi iTaiwan wena ngikubona musuyishayile kanti unjani lo gwayi okuhlaza, athi hawu lo right naye ngimbone se-research ehleli phezulu, mhlawumbe mekuthi uyanwaya ngimbone ukuthi uya-enjoy, ngimbone nje akekho nje la kungathi ukwenye indawo. Ngathi hayi nami okungizwisa iTaiwan nde uyabona leyo nto, hayi shuthi kashayashaya engishayise, eshayashaya ngisayise uyabo. Hayi ngizwe ngathi hayi kuba ngcono ngoba ngibe nokucabanga, ngize ngigcine ngathi ngiyazela ngibuye ngibhabhame engathi impela iba nokubuma lento. Hayi ngigcine nami ngisho mengimbuza le Taiwan ithola kanjani, inkinga akangitsheli ukuthi itholakala kanjani, kodwa uthi nje yena mekhona ngizoyithola iTaiwan yabo. Hayi ngiyishayeke le Taiwan ngihlampa inyanga noma inyanga ezimbili kungathi lento iyazibaziseka ithe nje impela le sengazi hayi mangishaya iTaiwan hayi engathi Taiwan lona khambi la lento. Hawu ngelinye futhi ilanga hayi ngiphinde ngibone ngathi amakhetha manje alilode engathi amathathu-ke manje aseyangibanga-ke manje, naleli lithi hayi ngeke nami ngiyafuna, naleli lithi ngiyafuna. Hawu ngasho ngathi hawu kanti iTaiwan nayo injani, kanti iyahluleka futhi. Ngizwe ukuthi hayi kwayona manje noma ngiyishaya isidinga manje ukuthi manje kube mina oyihambelayo oyifunayo la ingakhona.
lapha ke manje kwamatoho la bengihamba ngiwafuna senginokuvilapha ngoba phela fanele ngiqale ngithole yona le hunga yami engase ngoba yayisingijovile. Kwawukuthi ke ngigcina ke ngingena ngokuthi umsebenzi oqondile ngeke ukwazi ukwenza ngoba ufuna uqala ubhemewe. Mase kuyikhona ke kuyikhona kusabala kumqondo okanye uqaqeka ngendlela eshuthi iyona esingilawula ngisho njalo. Ngaqala ke nami ke ngabajoyina ke abafethu samba sicosha ke la samba singena ke sintshontsha ke sigijima sijahwa ke ngesimo sokuthi mayisi iyona ifuna ukuthi ingene egazini isuke isifuna ukuthi unani ngayo sikhathi unobani ukephi wenzani ayiboni yona ifuna ukuthi igazi seliyayifuna phela ngoba selijwayele. Kwawuyinto ke nami engigcina ke ngingena kanjalo kodwa futhi manje ayisawenzi nalomsebenzi lo owawukade ungilandile mina okanye ungenze ngayilangazele ukuthi mhlawumbe ngangisiza ukuthi ishaye lama ngoba ngisayibona lezi zinto namakhetha nokufika ebusuku wafune lento le. Kwayikona ukuthi ngingena ke ngicina ngingena ntshi phakathi. Njengoba nje ungibona namhlanje ngihamba ngithi ngiyaphanda ngicosha. Eish mfowethu, hey isitori sakho mfowethu sisensitive kakhulu. Siyathemba ukuthi abantu abasibukelayo nabasilalelayo kuningi abazokufunda kuwena. Futhi sibonga nje nokuthi ube brave ngalendlela ukuthi emva kwezinto ezingaka owazenza ukwazi ukuphumela obala. Awushele ukuthi yini inhloso yakho eyenze ukuthi namhlanje ufuna ukuyikhuluma lento esidlangalaleni kahle. Inhloso yami mfethu wafishane wena mfethu ike ekuthenini kuqwashiseke kakhulukazi labafethu abancane abasakhula. Ekuthenini noma yini abayibonayo wrong abayibonayo nje ukuthi i-wrong yenza kubona noma yini enziwe omunye umuntu especially wangaphandle noma wasefemelini kodwa aphinde athi angasha kwazi bona bobabili angayivumeli into kanjalo afuna ukuthi ayoyifakazisa noma imali noma kubaba ngoba into engekho right engenza nesizwe sigcine ngempela sishabalala kanti mangingathiwa izinto ezikanje zisathelwa phezulu ziyasukunyelwa no mama no baba mayibona ingane inokucobeka inokwenza izinto angayijwayele akusukumele lo ukuthothi ngabe imbangela yini moko baba abantu besilisa ke abenza lezi zinto ngoba phela usihlezi sithola izitori kanjena ku social media nakuma TV ungathini kumuntu wesilisa osenza lento ungakabanjwa mhlawumbe umuntu owesilisa ngingasho nje mfethu ngithi osayenza akazame impela indlela yokuphuma ngoba impumela yimi ngoba nami ngikubalulile lokho naloko ngenxa yokuthi asiyilawuli silawula isikhathi kodwa kuningi okunye okwenzakalayo engazange kuze kubaluleke okunyantisa ngisho igazi especially ngaphakathi ubuye futhi uzojaha uthi ungaphakathi uthi ngiphume kule nkinga ngiye ngaphakathi usazofika futhi uhlazeke futhi nasemphakathini ngoba ubuya abantu abanawo lo amqondo ukuthi wenza ukuthi wayakojeza uthi mawuqhamuka abathi nangu lo olala ingane zakhe angithi yabo ngingathi nje ngempela kuyihlazo engeke futhi uze uthi ungaligqiba ngane eliyohlezi nje liyihlazo mawuqhamuka nesithunzi ngisho ngithi siyaphela. Manje ke uma wena ke nje njengoba uphila lempilo oyiphilayo ungathi umuntu ongafuna ukusiza noma ubona ukuthi yini engakusiza ukuthi ke uphumeke kule mpilo oyiphilayo njengamanje nokusiza nabanye nje abakuyona lempilo. Kona bake bathi into vese iqala kuwena kuze mhlambe idlulele kumuntu ozokusiza. Mina ngathi fanele iqale kuwe njenganami nje mina ngiyayiphila lempilo angisathanda ngoba indlela engangena ngayo yaba yisinxele kodwa imbangela kube kuyimina ngokuthi ngingakwazi ukuthi
ngibambe imizwa yami okanye hlasimpe ngiyilawule ngendlela ekuyiyona yona eqotho. Yabo engingakusho nje kunalaba abasibiza ngamaphara abasigxekayo abakhuluma lokhu nalokhu nalokhu. Ngithi ave kumnandi ukuthi ugxeke kodwa ekugcineni ube unalo ikhambi okanye isisombululo. Ngoba umuntu uma uzomgxeka uqeda umshiya kanjalo uyambulala lo muntu. Ayekuthi uyamgxeka manje umbiza ngamagama uyamshaya ngoba wazi ukuthi akanayo i-backup. Usuyahamba uyamfica ngaphambili useyalenga. Kungaphatheka kahle uthi uma ubheka eceleni kwakhe kunencwadi eshoyo ukuthi kuze kwaba nje nanje yingoba angisayizizwa ngumuntu owamukelekile emhlabeni okanye eSouth Africa ngesimo senkulumo oyithole kumuntu obeyidlulela nje ngoba ekubona uhamba ucosha cosha. Ave kumnandi ukuthi ugxeke kodwa ube uzokwakho. Especially ke mhlawumbe mengingaba khona ngingifise okanye ngingathi into ngisho mhlawumbe mayingenzeka ekuthenini mhlawumbe kube khona abantu kulabantu abakwazi ukuthi bacaphune ekusale mhlawumbe ukuthi kube khona indawo mhlawumbe engakhiwa sikwazi ukuthi kuthiwa akushiyo ukuthi noma ile phara elizobona emgaqweni izothatha kodwa kube nje mhlawumbe nesayini enkulu eshoyo ukuthi uma ungabe usukhathele ukuphila lempilo ungakwazi uze la sincedisane mhlawumbe kube nawo nama-social worker nabantu abakwazi ukululeka ngengqondo kuyosona eso sigungo leso ekuthenini sikwazi ukuthi sizobuyekezwa mhlasimbe sikwazi ukuthi impilo siyiqale kabusha ngoba kuningi nesikwazi ukwenza nangezandla angithi uyabona ngeke uze kufane kunale mpilo esihambe siyiphila nje sihambe sishawa inombani yokuthi akashayo oyidinelwe yinto zakhe uyakufika uyacosha ezaleni into ayilahlile kodwa uzokushayela kona lokho ngoba igama lithi yiphara. Mina bengingafisa nje ngempela kube khona nje mhlambe okungenze okanye yena uhulumeni asenzele nje indawo ekwaziwayo ukuthi iphara selikhathele liya kuleya ndawo nayo kungabi indawo nje ozokuthiwa uzophuziswa lowo muthi mhlawumbe uma ukhona uma usuyahlala kube khona nezinto ezenziwayo kube khona nje lonke ithuluzi ngoba akukho esingakwazi ukwenza. Ungayisifiso sami esikhulu ngiyacabanga futhi namaphara ngeke ande kodwa ngancane ngoba sibaningi mina sihlala khona nje sibaningi uma kuthiwa nje sesibuya ntambama ukuyophanda sishare nje izinkulumo ivisho ngamakhaya ivisho impilo esiphilile nje indlela esikhuliswe ngayo ukhulume uzukhale ngoba ubuka la usuka khona ukuthi kube waqhubeka mhlawumbe ngale yandlela enhle okhuliswe ngayo mhlawumbe ngaba ukho la ukho nemizwa ke nezinkanuko zethu sizama ukuyithiba impela ngoba masivumela impumela yiloko nje engingakusho. Mfowethu siyabonga ukuthi ukhulume ngalendlela ukhulumele ngoba ukhulumela wonke umuntu wase-South Africa ukhulumela lonke iphara njengamanje uveza isayidi thina esingaze silicabange nesingalazi njengabantu abangazi bangene kwizidakamizwa. Ngiyathemba ukuthi abantu ababukelayo nabezwayo bazoshintsha umqondo ngendlela abacabanga ngayo uma ngabe bebona amaphara mhlambe futhi singakwazi ukuthi sibumbane sibe into eyodwa abantu base-South Africa sikwazi ukuletha ushintsho nomehluko empilweni zabanye abafowethu ngoba abafowethu laba mfowethu siyabonga ukuthi uwamelile amaphara sizokukhulula njengamanje. Siyathemba ukuthi ukhona mhlawumbe umuntu ongavela nosizo mhlawumbe ungafisa ukuthi akusize ngendlela okhuluma ngayo sizokwazi ukuthi futhi sikuthola uyazi nawe ukuthi sitholakala kuphi mangabe nje udlula mangabe udlula nje ukukhululeka ukukhuluma nathi. Siyabonga ukuthi uze namhlanje washare udaba lwakho. Siyathemba ukuthi ke nawe uzothola ukuphumula empilweni yakho uzokuthola mhlawumbe ukukhululeka ngoba kuthiwa into mase ukhulumile ngayo uyakwazi ukuthi kuba khona uma ngathi kuyasuka kuwena ngoba mase ukhulumile ngayo. So mfowethu siyabonga futhi siyakubongela kakhulu ufisela okuhle empilweni engathi naloko ufisela kona nawe ukushintsha impilo yakho kungenzeka. Mzansi siuhlelo iSolva Zothi siyabonga kakhulu ukuthi nihlale nathi nomfowethu obeshare udaba lwakhe all sensitive ngalendlela futhi siyathemba ukuthi nani ke niyafunda khona isifundo nesitholayo ngalezi izitori esinilethela zona. So cela ke ukuthi ke bakwethu ningakhohlwa ukuthi nenze lapho ni like ni share
nisirecommende futhi lolu hlelo lolu nilirecommende nakwabanye abantu ukuthi balibukele, ngoba luze kahle ngokuzofundisa abantu base-South Africa. Nami ngiyafunda kuningi engikutholile nje ukukhuluma nalo mfowethu engikufundile namhlanje. Nani siyacela ukuthi kube khona enikubambayo. Siyacela ukuthi futhi nikhumbule ukuthi wonke umuntu uwumuntu kaNkulunkulu, noma ngathiwa udla idakamizwa, noma ngathiwa ucwile kwini, kodwa sihloniphane njengabantu bakaNkulunkulu. Ngoba uma uhlonipha umuntu, uhlonipha uNkulunkulu uqobo lwakhe. So siyabonga kakhulu abantu bakithi. Sicela-ke ukuthi-ke nishare lapho, nisubscribe ukuze sikwazi ukukhuthala nathi ukuthi sinilethele ezinye iy'tori. Igama nguThembinkosi Mungu, siyabonga.